ngoba uShembe wayekade efundise kanjalo ukuthi thandazani ngendlela yase-Afrika ningathandazi ngendlela yase-Europe. Namaculo futhi uShembe eyekisa abantu ukucula ngendlela yase-Europe becula ngoJordani, Jerusalem. uShembe uyafika ucula ngamaculo la e-Afrika yabo. Lalela Zulu, lalela abantu besiphethe ngezwe lethu, siyazizwa izizwe zivungama, sezivungama ngawe njengezinyoni, seshe izinyoni sesha amahlokohloko, ayicekezeli insimu kadengane nosenza ngakhona ayiqedile mamu seswa ngomnyazi makandabo. Yabo uShembe baculisa abantu manje ngoAfrika yabo. Mdedela ngeni da singe nanguzulu simkho Zucheo osiza lokadinganesa asivale ubeno senza ngakhona. Angihamba uShembe uyayishika lento manje yena akayise Europe uyisa la eAfrika uthi culani ngobuAfrika benu, siqasheni ngobuAfrika benu, zithandeni ngobuAfrika benu, msana ukuphakamisa ezinye izizwe. Abanye belalela izwi alishoyo nezinto ayishoyo bebuyele kuzona bayilahla izinto zabelungu bese bebuyele ezintweni zaseAfrika uyabo. So uShembe-ke ufike kanjalo, iyona into abebemzondela yona abelungu ukuze beze bebakhe lento yokuthi ngoba sebehlulekile uyena benza yonke into bezama ukumbulala bembopha, then-ke abakhe lobuqili bokuthi uShembe kube uyena umuntu ozodukisa emhlabeni. Baze bayakha lento bayakha ngisho nangemedia ukuthi kupublish izinto ezingakaze zibe khona ngoShembe. Siyazi sonke kwakufundiswa ngoShembe kuthiwa uShembe wandiza kunemidlalo edlalayo siyingane ngoba lento kwakufayifakwe kakhulu naseyinganeni ezizukulwaneni. Sikhule nje sazi ukuthi uShembe udukisa abantu, nawe ufundisa izingane zakho ukuthi uShembe imumbu udukisa abantu, kuze kudlalwe kuthiwa uShembe wandiza, uShembe zonke lezo zinto lezi esazenziwa ngoShembe ezimbi, izinto zamabomu sizwe sakithi sasidlala abelungu ngoba benzelwe ukuthi kuvele esizukulwaneni sengathi uShembe udukisa abantu. Kwakuyibona ababedukisa abantu, kwange yena uShembe, kodwa uShembe wayezokhulula abantu, ezosiza abantu, ezobanika abantu iqiniso. But-ke ngenxa yokuthi imiqondo yethu yaphathwa kakhulu abelungu, sakholwa kakhulu izinto eqhamuke nabelungu, kwajika umlando waguqulwa njengenhlala yenza kabelungu banjalo bayawuguqula umlando. Then-ke base befundisa-ke ukuthi uShembe uyena odukisa abantu, kwaqeqeshwa abefundisi abazohambe beshumayela loyo nto leyo. And kunomlando obuhlungu futhi engathanda ukusho abawenza beqhatha amaKristu namaNazaretha, bagcina ukuthi kunamaNazaretha asabayo ukuthi uvele ema uyiNazaretha ngoba kwakunesigaba i-age la kwakushawa khona amaNazaretha, amanye ufuna ukubulawa. Sidlala belungu ngoba befaka ukuthi namhlanje manje-ke sijikelane sisodwa siyindle eminyama, bayifaka futhi kakhulu lonto. But lo mlando angiwuthandika, ngifuna nokukhuluma ngawo ngoba ubuhlungu izinto ezazenziwa ngobuNazaretha yabo. So into zonke ezayiqhamuka kubelungu lezo ngoba befuna ukuthi inkolo yobuNazaretha ingayi phambili, ishone phansi. But abaphumelelanga-ke ngoba inkolo yobuNazaretha okunaloko yavele yaphambili kakhulu, yize becindezelile kodwa yavele yakhula kakhulu njengoba nanamhlanje ikhula. Kodwa ukube kuya ngabelungu ngabe inkolo yobuNazaretha ayizange izikhule. So bengifuna ukukuveza naloko ukuthi abantu bazi ukuthi mawuthi uShembe udukisa abantu, hayi ngoba kuShembe ezodukisa abantu, imfundiso eyaqhamuka nomlungu leyo ukuthi sifundiswe lokho khona sizolinyazwa imiqondo. Yonke leyo nto ayilona iqiniso, lokho bengifuna ukukuveza.